Khuzani siyambona ukuthi unawo amandla. Khuzani wena uthatha yini? Mana Xupho yangizwisa yini? Ngiyamuzwa mina ngiyamuzwa. Lalela. Lo mbuzo mana Xupho. Lo mbuzo ubuzwa intokazi kimi. Hey mana mfethu mana awicubungelisise kahle lento. Uqonda ukuthini ukuthi igagele sokene? Hayi mfethu ngilayele kuba wayo ngilayele mfethu ngeke iqosha yami ngiyishela manje. Ngishela ngempela ngoba wekhuzani khona le ngoma angithi igama lami nguThobile esiphalaphala nyathi. Sokukhona le ngoma ethi weThobile usitshela ukuthi la kabani isoka lakho hlambe edlala ngawe. Hayi sengizohlala ke ngikulinde ekhuba ngoba usonda ukuthi lalela ke ntombi uyabona mina ngumfana weimanga futhi ngiyoba neimanga kuyoze kushaya isikhathi sokube ngihambe. Uyazi ukuthi ekhaya kithi bake babuza kwathiwa ukhuzana kakhile ngani kwakhona nje abantu abahlekisa ngomuzwa wasekhaya beze bengisabise bethi bazozoshutha bekhombisa abantu ukuthi lo muntu njoba nje lokunithi udumile kuba kakhila kanamshindlo. Lalela ke siphalaphala besho beqinisile. Yazi ayikho into ebuhlungu ukubona ipost yomuntu okuthukayo kodwa kwethuke ngeqiniso. Iyajabulisa leyo ukuthi umuntu akuthuke ngamanga ngoba usukwazi lonto ayikho. Kodwa le uthi akuthiwe ngeqiniso azothi awakhile kini uhlale ehlotsheni lala ehlotsheni awona ngisho umbhede mawufikelelekile lala phansi ubulala phansi ngempela. Uyalubona nje yabona abafethu kunzima. Yabona njengamanje abantu abaningi babhizi bayabuza bathi uthatha nini kanti yena uthatha nini yini lomfana yena kanti yena yini nje singaze simbone nangephutha nje ungabe saphutshwa ngisho isithombe nje kanti yini kanti lomfana ndi yabona nje babebuza kangako nje. Yabona kuzothi mase kwenzeka ayi ngizoba isicefe kubo futhi ngizoba isicefe lesangempela boze bethi awusesibonile phela ngithi mina nango phela namnani mfuna uye lo awubambe ngithi awushintshe baby ngithi awushintshe dala ugqokele ingubo bese ngimshutha ngithi uye lo nganisho nani isho njalo ngifuna ukuthi bebuzisise kodwa lo ngishilo ngithi yonke into nesikhathi sayo. Izinto ezenziwa ngingakashaya isikhathi ngenxa yokufuna ukubukwa ziyabhidlika kodwa izinto ezenziwa ngoba sokushaya isikhathi ziyenzeka. Mina ngihambe ngemonto bengibuza bethi awushintshe ngani avansa iminyaka ngithe mase ngithenge imoto ngihamba ngalombala ngiphinde ngihambe ngalomnye umbala ngithenga amakhumbi yanyamalala kuyibona ukuthi abazothi ngithwele babangibuza bathi mfowethu bathi hey wena awakhile ngani kini ulala phansi mase ngibafakela umuzo wasekhaya bathi awunasi isicefe awunange sesithuthela ngisho ama bathroom awunange sithuthela ngisho isipunu ngathi mina mthathe yibo baba bengifuna ngithi sekunjalo ngeke ngoba nami ngiyazenelisa ngoba yayihlungu lento babeyisho kimi.